kusuka kuwumsebenzi wabantu abadala akuwona umsebenzi wenu. Yebo usuke wenziwe yinina kodwa niwenzela abantu abadala. Ngizokwenza umfanekiso. Uma uthuma ingane esitolo uthi mntanami ngiyacela ukuthi uhambe esitolo ngithengele isinkwa. Ithi ingane mesibuya esitolo ibuya nesinkwa isisihlephulile. Silunyiwe isinkwa. Wena njenganomzali leyo ngane ungayibona njenganengane ehloniphayo yini noma ungayibona njenganengane edelelayo? Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha uShaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele nginamukele la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV kanti ibizo lami uma ukuthi usanda kusijoyina ngumlekeleli wakambanja kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo ngalibhadla kancane esontweni ugxamgxamu sathenkakane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka uthi faca umuthi wentombi ezithi zingawuboku uhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede zikhohla amasokazo umshana okofuzeke lo omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kathumbula tshatatsha kapheshe kamaguyane kavaphe kanokhonjwa. Asibonge kakhulu bafowethu ngokuthi niyibuka imifanekiso eqoshiwe kwiMpunga Yesintu TV. Siyabonga futhi ngokuthi niloniqhubeka njalo nisubscribe kwi-channel yethu. Lokho kuyenza ukuthi ikhule futhi i-channel yethu bafowethu uma usubscribe kuyona. Lokho akudla imali kumahala. Kodwa into osukuyenza usukuthi yonke imifanekiso yeMpunga Yesintu TV engenayo ngiyafisa ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyibone ngiyibuke. Ngiyacela ukuthi kubatshele nabanye basubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV khona bezokwazi ukuthi babone imifanekiso eqoshiwe siyifakayo efundisa izinto zesintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Sike sikhuluma isiminyaka esizwa la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Izitholeleke nezincwadi zami engizibhalayo esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Zombili le ncwadi ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks ku-West Street uma useThekwini kuLong Market uma useMaritzburg. Kanti uma ukuthi ukude nale ndawo nawe siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona zifike kuwena qathatha ngokuthi sisebenzise iPOS, uAramex kanjalo noPep. Uma ukuthi uyazidinga le ncwadi uzoshayela kuzona inombolo zethu lezi ozibonayo njengamanje usithinte esenza inhlelo zokuthi sikwazi ukuthi sikuthumelele. Namuhla kabafowethu ngifisa ukukhuluma isihloko esibalekile kakhulu. Mhlawumbe abantu abaningi abazuzwa kahle ngesizathu sokuthi phakathi kwemizi yobaba bethu naphakathi kwamagceke asemakithi sike sithi masikhula siyingane sikhule kukhona izinto ezenziwayo. Uzokhumbula ukuthi izinto ezisuke zenziwe emagcekeni akithi akuzona zonke othola ukuthi kufanele ukuthi zenziwe. Kodwa ngesizathu sokuthi kusuke abazali bethu abasizalayo sebesikhulisile ngazo sike sibone nathi sekufanele ukuthi zenziwe. Ngelinye ilanga ke bafowethu ngakhuluma ngokuthi kukhona uhlanyo lwakulahlala emgedeni iminyaka eyama-20. Malihlala kulomgede kumnyama liziphilisa ngamapetshisi awayekade ebolile. Ngelinye ilanga selithola ikhandlela nomentshisi malifika kuona lomgede ngenkathi liqala lidla amapetshisi bese kuyafika ukuthi lithola ikhandlela nomentshisi bese liyaqhwiza liyakhanyisa. Uma selikhanyisa libona umgede lihlala kuona ugijima indle libona amapetshisi eliwadlayo nawo abolile wonke agcwele izibungu. Kodwa into elayenza lo hlanya aliqhubekanga lahlala ngokukhanya. Lavele lacisha ikhandlela lalahla laqhubeka lahlala ngobumnyama laqhubeka ladla amapetshisi abolile. Engisho ukuthi ke bafowethu abantu abaningi kuyenzeka bakubona ukukhanya kwiMpunga Yesintu TV. Kodwa ngesizathu sokuthi umuntu usehlala iminyaka ewu30 enza leyo nto othola ukuthi kwesinye isikhathi impendulo azifiki kuyena zizosho ukuthi ngempela lento oyenzayo kufanele ukuthi uyenze futhi ngempela lento oyenzayo iyona. Engisho ukuthi ke bafowethu ke bakhona vele abantu othola ukuthi sithi thina masifundisa la kwi-channel yethu bese sikufundisayo bakuthathe kancane bakweye ngesizathu sokuthi sebenze izinto ezamaphutha isikhathi eside sekunzima manje ukuthi abantu benze kahle. Angingageqika amagula ngoba ngemubi. Namuhla bafowethu isihloko engifisa ukukhuluma ngaso ngifisa ukukhuluma ngokuthi kungabe inyama iyadliwa yini makwenziwa umsebenzi wabantu abadala ngalo lo suku ekusuke kuhlatshwe ngalo.
Uzokhumbula bafowethu ukuthi umsebenzi osuke uwenzile kusuke kuwumsebenzi wabantu abadala, akuwona umsebenzi wenu. Yebo usuke wenziwe yinina kodwa niwenzela abantu abadala. Ngizokwenza umfanekiso. Uma uthuma ingane esitolo uthi mntanami ngiyacela ukuthi uhambe esitolo ungithengele isinkwa. Ithi ingane mesibuya esitolo ibuya nesinkwa isisihlephulile. Silunyiwe isinkwa. Wena njenganomzali leyo ngane ungayibona njenganengane ehloniphayo yini noma ungayibona njenganengane edelelayo? Mina ngiyimpunga yesinto. Uma ngingathuma umafungwase wami esitolo ngithi akawuthenga isinkwa, athi uma efika naleso sinkwa abuye sesilumile, ngingathatha uswazi ngimshaye ngoba kungabe lokho kungicacisela ukuthi uyingane engahloniphi. Lesinkwa lesi usilumelani ngumzali ngimthumile. Angazi noma abantu bayizwani lento. Uma ingane uyithuma esitolo wathi ayothenga isinkwa, yathi mesibuya nesinkwa isinkwa silunyiwe, uzokwazi yini ukusijabulela wena njenganomzali leso sinkwa osinikezwa ingane? Kanjalo nasethongweni bafowethu, abantu abaningi siyababona uma benza imisebenzi bafike bahlabe ngalolo suku. Bathi mase behlabile ngalolo suku bese bathatha inyama bayisike bayidle bose ngalelo langa, bose badle inyama. Uthola ukuthi makuyimbuzi bazothatha umkhono bawupheke, bathathe umlenze bawupheke, bathatha amathumbu bawapheke bese kuyadliwa. Ithi lala leyo nyama kubantu abadala isilala umlenze awukho, umkhona awukho, amathumbu awekho. Uthola ukuthi ke ngenkathi umsebenzi wenziwa, ngoba uzokhumbula ukuthi umsebenzi bafowethu uma uzowenza into yokuqala oyenzayo awuwenzi umsebenzi ungawubikile. Uyawubika kubanikazi bawo suku uzobenzela wona. Uthi nina bosibani bami ngosuku olithile ngizonenzela umsebenzi othile. Ngiyacela ukuthi nimeme bonke abantu enanidlelana nabo nemfisa ukuthi babe ingxenye yalomsebenzi. Ukwenzelani konke lokuthi ubike? Ubikele ukuthi lowo muntu omenzela umsebenzi ahamba ayomema abanye abantu awayedlelana nabo nabantu afisa ukuthi babe ingxenye yalomsebenzi wakho ukuze uhambe kahle. Uma ke wena manje usuzohlaba imbuzi ngalolo suku omenzela ngalo, bese emva kwaloko sekudla nina kuqala. Senithatha manje inyama manje neyisika nosumlenze, sekusa ngakusasa manje inyama manje ayisaphelele. Leyo nto bafowethu ayenziwa. Uma nenza umsebenzi phakathi komuzi, inyama yonke iyalala. Into eniyenzayo nigcina ngokuthatha imdikizo esukidikiza, niyisike bese niyayishisa lapha emsamo. Lelo phunga lelo kufanele ukuthi kube yibona abantu abadala abacoshayo ukuqala ngoba umsebenzi owabo. Nina njenganabantu kusuke kufanele ukuthi inyama niyiyeke ngalelo langa ilale yonke. Sekothi ke ngakusasa ekseni yilapho kobe sekosiwa izinto ezithile ngenkathi seniqala senihlahlela. Izinto ezifana nembula amabethe njalo nobende seniyaqala ke manje ziyadliwa lezo nyama. Nakhona futhi lezo nyama akuvele kudla ingane. Kusuke kufanele ukuthi ingqwele zasekhaya njenganamakhehla amadala kube yiwona nabamnumzana, kube yibona abazokosa imbula amabethe nobende njalo. Kudle bona kuqala. Indaba kudle bona kuqala abantu abasuke sebeganiwe ibone kusuke kufanele ukuthi badle. Abafana bona kusuke kungafanele ukuthi badle ngaleso sikhathi. Kodwa kufanele kuba abantu abaganiwe abazodla inyama ngaleso sikhathi. Kwenziwelani konke lokho? Kwenzela ukuthi amakhehla lekhaya nabanomzane balekhaya kube yibona abacoshayo kuqala ngoba ibona abantu abadala, ibona abantu abayinhloko zaphakathi komuzi. Ngimpunga yesintu ke bafowethu, umyalezo bengifisa ukudlulisa kubantu namuhla ukuthi uma nenza umsebenzi phakathi komuzi, inyama kusuke kufanele ukuthi ilale yonke ukuze abantu abadala bezokwazi ukuthi bafike kuyona yonke iphelele. Bangayiboni abantu abadala inyama ingasaphelele. Uzokhumbula ukuthi bafowethu ebantwini abadala basuke bebamemile abanye ukuthola ukuthi ngaleso sikhathi nina nisashisa impela. Yebo usekhona umnikazi womsebenzi ke sathi ukuthi yena wawumbikelile, kodwa uthola ukuthi abanye abantu amathonga asekhaya mhlamba wakafiki azofika phakathi nobusuku. Ngenkathi esefika phakathi nobusuku manje esebakhombisa lo ukuthi nayi ke into umfana ngenzele yona. Uthola ukuthi manje umlenze awusekho, uthola ukuthi manje amathumba awasekho. Lo muntu uzothakasa kanjani?
Ngiyazi ukuthi abantu abaningi ngesizathu sokuthi lento emakubo bayayenza into abaphila ngayo esifana nomkhuba wakubo abangizwa kahle mina njenganempunga yesintu kodwa umuntu othanda ukuthi izinto zakhe zihambe kahle nomsebenzi awenzayo ube injabulo ngokwasethongweni ungabi injabulo ngokwabantu uyokwazi ukuthi lo myalezo esiudlulisayo njengamanje awuthatha wemukele bese aqala zama ukuthi awenze. Kodwa ke bafowethu ngihleze ngisho ngeimpunga yesintu ukuthi la asisho ukuthi abantu abashintsha izinto abazenzayo kodwa thina sibavezela ukuthi isintu sethu sithini. Hayi bafowethu ngithe ngigeqa amagula ngeimpunga yesintu. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese nizitholela incwadi za impunga yesintu ezilobayo esihloko sithi sithini isintu nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu niphinde futhi nimfanekise eqoshiwe nidlulisele kwabanye nomunye edlulisele komunye ngoba njengoba iusizo kuwena nakomunye umuntu izophinde futhi ibe usizo. Ake sithi ke nje impunga wayengibeke ngalo nami ngimbeke yami mahlombe wayengibeke ngalo nami ngimbeke yami mahlombe wayengibeke ngalo nami ngimbeke yami mahlombe wafika inyoni yahlala phezu kwathi wafika inyoni yahlala phezu kwathi